Izolo noma kuthangi ngeke ngakhuluma ngento ekuthiwa i-toxic positivity noma lento ekuthiwa i-excessive self-referentiality. Ukuyincoma ngokwedlulele. Shilo ngathi kuyincoma kuhle ngoba kubhuta i-self-esteem noma sekuma-interviews kuhle ukuzincoma ngoba kwenza ukuthi siqasheke. Kodwa kumele kube kukhulu kakhulu ngoba njengosawoti noshukela kuze kubabe noma kube isincindi noma kube isidadada. Khona into ekuthiwa i-SWOT analysis, SWOT, strength, weakness, opportunities and threats. So kubalekile bazalwane ukuthi lento eshiwo umpostoli uPaul esifundweni sokuqala namhlanje incwadi yesibili kwabaseKorinte chapter 11 verse 20. Uma kufanele ngizincome ngiyakuzincoma ngobuthakathaka bami. Abaningi bethu abawi ngoba bengawazi ama-strengths abo, amandla abo, bengawaboni ama-opportunities noma amathuba abo. Kodwa abaningi bawa ngoba bengaboni ubuthakathaka babo, bengaboni naloko ongabalimaza. So-ke uthi uPaul yena uzincoma ngobuthakathaka bakhe, uzincoma lokho kumnika inkinga ngoba kumenza ahlale watch out ukuze akwazi ukubona. Iningi lethu sihlehlele emva ngoba singaqaphelanga ubethu ubuthakathaka obami, singaqaphelanga ama-threats, izinto ezisilimazayo ezingaphandle. And sinid i-balance yokubhalansisa lokho kokubili. Ingabi kuphela ukuthi hayi bangenza ukuthi kodwa nami kumele ngibuvume ubuthakathaka bami. Ingabi futhi over excessive hayi mina ngilutho, singabheki ukuthi abanye abasilimazayo. Amandla amaningi asekwazini ukuthi wena ubuthakathaka kuphi, yini iva lakho, ikuphi la ulimala khona, yini Achilles heel yakho. Kusemandleni futhi okwazi ukuthi kwabanye ubhekani engakulimaza empilweni yakho. Niphathe kahle kule weekend, ngiqaphele. Siyabonga.